Kuludwe khalaja sengikona sengiphathi kona channel yakhe hamba bese umuntu uthi ungakhumala bathi ilasbone yamagumede mhlambe emangabe semusha like hansi uphinde ngicela nje ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi ke nokushare kuyikhona okukhulu kunakho konke bafethu umculo maskando DSD lapha useve lwaphinde kunhlekisa kundleni zokuxhumana lapha kuze ngemuva nje ko isithombe lapha kade futhi nendodakazi yakhe lapha negqoke iFabian into enzela ubone lapha ngicaption awubhalile angazi noma mhlawumbe ngizothonile kodwa khona ke abantu babese bamlandelela ngenxa caption kade ibhalile lapha ukuthi ke iFabian siqoqisa amadodakazi mabhongo lapha nachaza khona ukuthi iFabian akuyona into abayigqokayo wona akuyona into futhi abangachoma ngayo bese ngithi ke mangibuka ama comment amaningi impela bekhombisa lapha ukugxeka ku DSD ukuthi uchoma kanjani ngeFabian lapha ayithengela indodakazi yakhe kodwa manje ibhozo abantu abaningi bebesho impela ukuthi le Fabian is not lena nje akuyona impela akuyona ilena etholakala lapha kubakhonzini lapha nokulabo umama abandlala amathende lapha nona mhlambe ke emangabe uyibuka impela le Fabian mhlambe iyona okanye mhlambe akuyona siphinde ke hlala lapha na comment section ungixoxela kabanzi ngodaba oluthini lapha nomculo maskando DSD kanjalo futhi ke nendodakazi yakhe lapha nekade eqhosha ngayo ngesikipa akayithengele sona eSifabian kanzo kwethu akungiphendula futhi comment section ungitshela ukuthi wena luthino lwakho ngalolu daba ngalokho ke siphinde futhi hlana kufide landelayo isikhathi esilandelayo nisiphatha kahle noma nisona nakhohlwa ukusubscribe nokulike nokushare wasinangandla Facebook @radioinkezo nibe nosuku lomnandi ngithanda kakhulu.